Umsakazi weNongoma FM uNqubeko Ndlela ugadle wezwela laphana kuMavundla kanye noMashudula. uNqubeko Ndlela ukhomente kwenye yamaphosti esithombeni ebesiphostwe uMavundla la khona ebeyiphoste yena noMashudula njengoba nawubona nje embukweni la esithombeni la okuvela khona. uNqubeko Ndlela kube seyibhala kanjena. uNqubeko Ndlela uthi cha niyazidlala kodwa lesiceshini. Kanti-ke le comment isiqubulo omkhulu umsindo ey'nkundleni zokuxhumana njengoba uMashudula sekuvuke eminye imijunju la khona uNqubeko Ndlela abhala khona amazwi ababhekisisa kubona njengo-MC la kumaskandi lapha ayebhale khona ukuthi ave benyanyisa labo sisi abaculela kumaskandi abayishiya ngathi bayawazi umaskandi kanti abawazi. Lezo ndaba ngani zakho zaqubula omkhulu umsindo phakathi kaNqubeko Ndlela noMashudula kubalwa nezinye iy'ntokazi okungomodelikazi okuyibona abango-MC la kumaskandi. Kanti-ke uMashudula useyibhale kanje ekhathini lakhe waphosta iy'nkulumo ey'ningi waze wathembisa nokuthi uzoba live ethinte indaba kaNqubeko ngoba akakazi ukuthi uNqubeko Ndlela wamfunani ngoba akabangi lutho naye ukuthi uNqubeko Ndlela ubhizi uyamlandela. Kanti-ke nansi inkulumo eseyibhale uMashudula sokukhulu ukucasuka ngalezi iy'ndaba ey'thintwa uNqubeko Ndlela. Wayingane zakwethu njengoba nawe nansi inkulumo uyibonela khona uMashudula eveza khona iy'ndaba zokuthi uNqubeko Ndlela kukhona into ayibanga naye ukuze yena engazi ukuthi yini. Uthi uMashudula uyafisa ukwazi ukuthi yini le engaka uNqubeko ayibanga naye njengoba zonke nje izinto ey'thinta yena ey'thunaza isithunzi sakhe uNqubeko Ndlela kuwuye phambili. Ngane zakwethu ngaleyo ukukhuluma kakhulu ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho ukuthi ngabe uthini ngalezi iy'ndaba ey'thinta uLungisani Mavundla kanye noMashudula kubalwa noNqubeko Ndlela.